Sisa lokhu umzali akunikeza khona ukubambisisa okwangempela. Isikhathi siyahamba, kufanele isikhathi masihamba uwazi ukuthi nawe uhamba nesikhathi ngoba isikhathi siyahlupha sesihambe phambili sikushiye ngemuva. Asilindi umuntu, ngiyacela abafana bami nigadane. Kuyabheda. Uyazi ukuthi kwenzakalani lapha? Lapha Thisilande khona mfana. Lapha bahlala kanje. Hey, yazi madoda liyashona ilanga ngixolele abantu bakwa Halfway. Ngifuna ngamsi imoto eShepstone. Bahlala kanje ubafike behleli kanje. Into eyenzakalayo lapha mabehleli kanje abantu abadayisayo abangaphandle kwase South Africa. Laba bangabathengi. Yabo kodwa bahlala nabo kanje uze kungabonakala amaphoyisa ngeke azakwazi bapenetrate enhlobo ngoba bahlala nabo kanje. O supplier abahlali bona la. Uhlala abantu abadayisayo. Right ubabona ngani abethu ilaba bajovile ixikixi sebenentamo esimkanje nentamo evuvukele. Laba bangala banazo intamo evuvukele. Uyezwa? So bahle kanje laba bayathenga. Mayingenamali, mabengenamali lapha. Uthi abakweletela uphema mahala kwenza ukuthi ekseni kuthiwa iqaqa yini iqaqa iqaqa yes baqaqisa benze ukuthi usebenzele bona. So bafana bami kunzima okwangaphela kodwa ke angifuni ukugeqa amakhula ngicela ningiphathisa la ngoba angifuni ukugeqa amakhula ngicela ningiphathisa la uphuma wakhe mami Africa my continent silethe ulokhuza la igeng yakhe le sesingenile ekhaya wathetha umama esethethile umama ngoba besingeke ulako la ngathi umangema ongizalayo uvele eqonde kanje sethethile umama sesiyabonga umshayile ngamazwi nami ngamshaya ngamazwi sizobamsana nefamily sizobamsana nje nefamily insizwe zangakubo lezi i-rehab sobuye siyibona i-rehab kodwa sifuna enze into atheni uyena othe usefuna ukuhamba akuthina esimthathile kodwa nje asithathelana kwenza ukuthi engafikele ngisizandla ngathi ubuye ejele akabuye ejele. Hayi siyabonga baba umsweli asithathela thathani konke hayibo engabi ngathi manje ubuye ejele akabuye ejele thathani lokhuzana thathani lokhuza ngomunye babumselo obhebesisi uyadinga usizo babumselo kodwa akabaleke ekhaya akahlali naye ekhaya uhlala abazala kana lutho uyadinga usizo uhlalaphi uhlala la kwakuyindlu kasisapho uyadinga babumselo usizo kodwa kungcono ngoba ulana kungcono ngoba naye bayamshaya la emphakathini yini isandla sibe siluleke phela abasebenza ngithi bese kunakala lento eyakhona fanele yadinga usizo baba hayi kulela baba uzokuthinta baba ngeke uzongithintela wena nakhiya baba uzongithintela wena nakhiya sambeke sendlini manje sesihamba sendlini manje hambani ngivala impahla sengikhohlwe ukuthi unempahla zakhe phela lokhuza hawu hey welokhuza basobhanga phela emgaqweni impahla zakho lezi baba khona kuyi phela manje ushiya nini imoto yami njengoba sokuthi yona angizishiya mangibuye okay khawula kithi umsebenzi wenu ke South Africa into engiyishoyo uzothi omunye lezi ingane ngifuna ukusho nansi into wozani labafana bami wozani ngifuna ukutshela abantu base South Africa ngifuna ukubatshela uline owodwa bese ke ngiyahamba wozani la ingane zami ngiyazi kuse west lapho ufuna ukusheshe uhambe kodwa nangu umkhwanazi nangu ngaphezulu nansi into engizonitshela yona abantu base South Africa kune bridge la kuthiwa yini le bridge amagumeli lapho kwangena khona usisu emabhodini kwakusebusuku phela kathe intombazane yakhalakathi yahamba ngemoto kanti umgwaqo ugubhekile yakhalakathela lapha le ntombazane hayi ukuthi wakhalakathela ngenxa yomgodi wayekade ejahwa abanye i-youth ayilapha abanye babemjaha yashona intombazane lapha kuleli ya bridge leli yashona nansi into engiyishoyo uma wena uthi bayeke labamsweli bayiyela lapha ngelinye ilanga bazobe bejaha wena ungene kuphi ebridge engasebenzi ulimale uphuke ushone lezi ingane zethu
lezi ingane zami labantu abahle lapha bafowethu obhuti bami osisi bami. So uma wena uthi uzokhipha imkhono ubugebengu obenzeka lapha akuze ukukhipha esayidini, awukho immune, awukho exempted. Into ubugebengu izokwenzeka kuwena, izokwenzeka enganeni yakho, izokwenzeka umfowenu. Uzothula lapha kumo road bashaya iwindi lemoto yakho uthe wena abayekho. Uma ungazi ukuthi uzokwenzani, yeka kanjalo thina sizame sidedele sizame. Musa kusiscourage uthi hayi bayeke bazobuyela, no siyeke sizama ngoba thina siyasibona isidingo. Lapha kusasa kuzobe kuyingane yami, uma ngimiyeka loye lapha uzohlangana nengane ngisho ingane yakho ngabe ifunde Oxford uzohlangana nayo imoli yodwa la eThekwini Gateway nansi Pavilion sihlangana khona ukuthi ilanguage abayisebenzisayo yipi asazi, yabo. Noma ngathi le Mall of Africa la ningakhona eSentini kodwa bazohlangana ingane edlisidakamizwe engasidla isidakamizwe ezalwa esigwili bavele behlangana khona. Uma behlangana khona am influence lo ngoba unamandla ku-influence ingane yakho kade ifunda e-Oxford le ko-America ngabe ko-America utho ukuthi sihlale emgwaqweni, then-ke mase kuyingane yakho kufuna kumele lonke izwe-ke manje kudatshukele wena ngoba wena manje sekunenga lana umuntu nomuntu lo umuntu kaNkulunkulu lo mfanekiso kaNkulunkulu nathi kusho njalo. Nalona lo umfanekiso kodwa wena kaNkulunkulu unamanga lokuzo kahle kakhulu unamanga umfanekiso nawe umfanekiso kaNkulunkulu unamanga lo mzimba ulithempeli kaNkulunkulu unamanga lokuzo 100%. Nakuya yilokho kangisho ukuthi bafowethu abazamayo uma ungafika ukusilekelela isifai kodwa musu kusidiscourage ufaka ama comment azosibuyisela emuva. Thina into esizoyenza la sizothatha sithatha 1 uyabona nje kulabanye ingane ehambile owesithathu lo basilindile abanye lapha sisakwazi lo wasemlazi nje beshala amateksi usilindile kodwa ufuna manje siphuthume eShepstone sihambe simoto bebesinikele imoto ukuthi so sizothatha lo simbeke ekhaya. Lo ugogo wakho ushonile emavikini adlule ube ngekho ukhuliswa ugogo nangu uma wakhe ujabule nangu baba kunabafowabo la sizoqala ipage elisha asimnikeze makuthi uyabuyela emgwaqweni sesiyamazi thina lo simbonile kodwa awunanga lo wathatha isikhathi sethu. So siyacela ke support kubantu abafisa ukusupport. Uma ungakafisa ukusupport no just leave it. Thina sizozama indlela ezizama ngayo Africa my continent lapha kufuna ngisho ngihambe la kuse west la lapha ngeke imoto bayithatha hayi ngeke khona ukhonazi lapha ukhonazi usigadile bona lapha nje usibire nje yasibutho kashaka oyibutho likashaka abantu abeza phethu noshintsho emphakathini ibona abantu kufanele kahle begadwe yithina inkinga zala emphakathini kahle thina bokuqala ngqaye kumele siyilungise. Siyabonga kodwa nawe baba ukuthi ungenelele empilweni zethu sengathi uNkulunkulu angakugcina akupha amandla usinqobe sonke. Thank you sobanqoba lapha si one by one sobanqoba lapha hayi se nakuya into eningayazi nabantu base South Africa into eningayazi lapha bahlala khona bahlala kanje. Umuntu odayisayo uhlala lapha bayikhava yomuntu odayisayo awukwazi ukwem-identifya kalula kuhlalwa kanje bese laba bakithi bafica sebekhamisa imlomo bekuvuza amathe labana abajovi and abayibhemi nalento ebhenywayo bona mabebhema into abangakuthiwa bayibhema ngathiwa babhema insango laba basidayisela kuphela abayibhemi yonke lento ebhenywayo ufica ingane ezinentamo engaka imthamba isasebenzi sekuneyilondo ongazazi ingane zethu kusetshenziswa ngazo. Akuze kuba kudala sibone izwe singasenalo akuze ukuthatha isikhathi eside before sibone izwe lingasekho. Bafowethu mina ngizothatha nje one by one ngibuyise ekhaya i-clientele siyayehlisa nje ngo-1 by 1 kubo kuphela. Angilwi namuntu bakithi ningaze ningibulale ingane zami zencane nginengane na5 ningilekelela kakhulu ngibulala kodwa angeke ngiphumule lezi ingane lezi. Uthe uma wakhe yesho ukuthi uthe ufune enzeni lo owakho uthe ufune enzeni. Mina bengifisa ukuthi ubaba uMsweli njengoba enza le campaign yakhe alekelelwe izona izingane lezi asuke seyikhiphile emgaqweni phansi kwama bridge
kube izona izotshela laba bangani bazo ukuthi kuyaphileka asiphumeni la siyinhlekisa kwamanye amazwe ahambe nazo lezi ingane esezinjengalo nje ube semuhle senje. Yes. Ngiyabonga. Bonga kubantu base South Africa. Ngiyabonga Africa my continent. Siyabonga kakhulu man. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu Africa my continent. Siyabonga kakhulu. Sibonga wa halfway kwa Jack. Sesiyilate khona sesiyishima imoto ke security. But yes sizokwenza kwenzeka. I thank you.